Hallelujah. Lashinya ilizwi. Hallelujah. Amen. Kwaswelakala ukuthi kumele ngizenzele isinqumo. Hallelujah. Ngoba nabe ngakholwa noma ngakholwa uma kodwa kuphelele mina uma ngingasenzanga sami isinqumo. Ngoba umuntu uyikholelwa yena kahle kahle. Akekho khoyela omunye. Njengoba nje ngila nami ngilungisela indlela yami. Hallelujah. Uthi uthabile emnyeni sizobizwa masishane. Ngenzela ukuthi uma kwenzeka liphele insuku zami emhlabeni ziphele ngiright noNkulunkulu ukuze ngimbone ngoba ngeke uzumbone ungekho right. Hallelujah. Ithi incwadi kaIsaya yoba khona umendo nendlela okuyobiza ukuthi indlela yobungcwele mase lithi iBhayibheli omubi akayikuhamba khona kodwa olungile akayikuduka nobukeka eyisula emhlabeni akayikuduka. Hallelujah. Ngiyakholwa ke mina ukuthi leyo ndlela kukhulunywa ngezulu. Hallelujah. Ukuthi iyona ndlela okudingakala khona abantu abangcwele. Hallelujah. And ubungcwele abazokuphila sebesezulwini bazokuphila khona emhlabeni. Bazophila khona sikhona izinto zomhlaba zimnandi zizinhle. Bakhethe bona ukuthi noma simnandi sithokozisa sizinhle. Kuyongisiza ngani ukusuzizwe lonke. Kodwa ekugcineni ngonakala lokuphila kwami. Mase bayayishaya indiva ngoba belangazelela ikhaya lasezulwini. Uzethu uJohn uma ekhuluma ngabo uthi bonke abanethempeli njalo bayihlambulula impela bayalahla umthwalo nesono nakho konke okubabambezelayo. Ngamanye amagama nakho kuyihlambulula. Hallelujah. Nakho kuyihlambulula kuwuphawu lokuthi unethemba. And uma uyihlambula kusikhona ukuvumisa oluphinde uyosihla. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela. Mase lithi ozivumayo azishiye. Asike uNkulunkulu kuyovumisa noma seseqhubeka nazo. Kodwa sivuma sesiphendukile enhlizweni sesiyisola sesingasavuma ukuthi siphinde sambe la kade samba khona. Kodwa esikhathini samanje sekwaphenduka abantu sebazi ukuthi nje ngizovuma Nkosi ngonile aphinde sesaqhubeka esonweni. Hayi khona. Asikhona ukuhlambuluka lokho. Ukuhlambuluka kusho ukuyisola uphenduke. Amen. Jesus. Kakhulukazi abantu abaningi uma bekangeva ke bajwayele ukukhotha uDavid bese noDavid wabo. Hallelujah. Jesus. Bajwayele ukukhotha uDavid uma sebefuna ukwenza amanyala endlini kaJehova. Hallelujah. Hallelujah. Kanti uDavid asizwa kanye la onekhona. And emva kwalokho akazange asaphinde. Ngoba waphenduka ngeqiniso. Ukuphenduka ngeqiniso akukuvumela ukuthi ubuyele esonweni. Uma uthi uphendukile veza izithelo zakho ukuthi uphendukile yini. Jesus. Okwesibili uDavid wayengasele kabusha. Hallelujah. Lithi iBhayibheli bonke abamamkela uJesu baphiwa amandla ukuthi babantwana kaNkulunkulu. Thina siphiwa amandla. Jesus. Selo uNkulunkulu lithi iBhayibheli kuyanqoba izwi. Ecela siye emabhayibhelini kuLuka chapter number 10. Jesus. uLuka chapter number 10. Jesus. uLuka chapter number 10. Ngoba esikhathini samanje abantu beqiniso abasekho emhlabeni. Hallelujah. Sebefuna nje izinto ezincane eBhayibhelini zomuntu adla isono kahle. Ethi hayi siyambona uDavid nanko efuna ukudla isono. Kanti uJesu wayeze emhlabeni ezele ukuzosikhulula esonweni. Wabona ukuthi siyahluleka isono uma umuntu ephila emhlabeni engena Jesu. Wayeze emhlabeni ukuzosikhulula esonweni. Hallelujah. Incwadi kaLuka isahluko 10. Hallelujah. Uverse number 16, 17, 18, 19 kuya ku 20. Hallelujah. Izozwa ngo amen mase nilitholile. Senitholile. Amen. Uverse 16 ufundeka kanje. Onizwayo nina uyangizwa mina. Onalayo nina uyangala mina. Ongalayo mina uyamala ongithumileyo. Hallelujah. Amen. Verse 17. Babuya ke abangamashumi ayisikhombisa ngokujabula. Bathi Nkosi namadimoni ayasithobela ngegama lakho. Uverse 18. Wathi kubo ngabona uSathane ewa ezulwini njengonyazi. Bhekani ngilinikile igunya lokunyathela izinyoka nawofezela naphezu kwamandla onke esitha anisoze noniwa lutho. Nokho ningathokozi ngalokhu kokuthi omoya bayanithobela. Kepha thokozani ngokuba amagama enu
alotshiwe